Uzoyaphi mfethu kule festive? Usho ukuzikhipha kanje, uzikhiphe. Yeah, ukuzikhipha. Oh. Hayi, umthetho wami ngiye eThekwini phela ngama festive. Yini? Ngithi umthetho wami ngiye eThekwini ngama festive. Unomthetho manje wena. Nomthetho ngisho ukuthi indlela engenza ngayo umthetho lo wami, yabo. Usunomthetho wakho. Mangithi umthetho ngisho ukuthi indlela, yabo, indlela umthetho wami, indlela nomthetho, yabo, into eyi-one. Umuphi ke umthetho ofika kuqala kunowakho kunalo we-country? Hayi, wami ubaluleke kakhulu wami ukuthi ngenze. Wena uthathe phi lo mthetho? Ushaye nini? Hayi, sekunesikhathi nje umthetho wami ngiwenza nje ngizikhiphele eThekwini, yayibona. Usuyisishaya mthetho yini wena? Hayi, wanemthetho. Because iyangixaka leyo ukuthi wena usunomthetho, umthetho wakho. Imvamisa ngijwayele umthetho, yabo, umthetho makhulunywa Umthetho, ngomthetho. Umthetho nokuvamile into ezihlukene lezo. Umthetho, asike sithi umthetho nendlela. Into ezimbili ezihlukene nalezo. Uthi wena usunomthetho wokuya eThekwini ngama festive. Sekuwumthetho. Umthetho oyindlela, not umthetho owumthetho, yabo. Usho ukuthi umthetho wakho awunawo umthetho. Umthetho wami nginomthetho wokuya eThekwini. Umthetho wakho ukuya eThekwini ngefestival. Awunawo. Yabo, ifana nani lento? Mhlambe uthi umthetho manje uma ngabe ngefestival ungayanga eThekwini, usho ukuthi uphulile umthetho wakho. Hayi, angiwephulanga umthetho. Ngoba lo mthetho akusuwona lo mthetho owumthetho. Lo mthetho umthetho lo owumthetho kodwa ongasomthetho oyini oyindlela. Umthetho wakho. Umthetho. Umthetho nendlela. Yabo, into Yazi le ngoma ethi umthetho wakho yini? Yini umthetho wakho? Suke befuna ukwazi umthetho. Bafuna ukwazi umthetho mhlawumbe. Bafuna ukwazi iphi inhlobo ke yomthetho le eyakho, noma bafuna ukwazi le nhlobo yomthetho we-country. Bafuna ukwazi umthetho lo muntu azibekela wona, indlela, yabo, umthetho nendlela. Ayikho le nto, abantu abazibekela imithetho. Abantu hayi bazibekela imithetho, bayabekelwa. Anginawe ukucofa i-laptop, i-laptop umthetho wakho angithi. Awuwona wami lowo mthetho. Wawunikwe ubani? Akuwona ngisho umthetho ukucofa i-laptop. Yini? Akuwona umthetho ukucofa nje. Isenzo. Isenzo. Manje uzama ukuthi wena uma ngabe ungayanga eThekwini ngefestival uphulile umthetho wakho. No, hayi ukuthi ngiwephulele cha. Futhi uyisephula mthetho. Angiyenzanga lento engijwayele ukuyenza. Yabo, indlela nomthetho. Uyabona wena yelubhoni indlela nomthetho. Bongathanga yini umthetho wakho wena? Umthetho wami ngiyasho ngiyavuma kodwa umthetho wami lo yini oyindlela. Not ongewona umthetho. Umthetho umthetho but ongewona umthetho lo. Umthetho wakho unawo umthetho. Umthetho wami nginawo umthetho but umthetho lo ongawona umthetho lo umthetho, umthetho lo indlela. Ngithola. Hayi mfowethu. Hayi mangunca.